Ngakathi angikhona nje. Ayihlali kahle leyalpha. Hambene nomoya. Hayi amavoice salungisa, amavoice enisalungisa socela sokuthi nasi ngizokhuleka so ihlanganisa kahle ihlangane ibe right. Uzosiza nothando thabo soba right liyohlangana. Izokwenza njani? Sizokwenza njani? Sizokwenza njani? Sizokwenza njani? Yo. Ngangrepa nami ngicabanga Yo. just day. Ngangrepa nami. Mina ngizothi yo. Uzothi yo. Yoke. Avela uzothi mina. Uzofuna ichapisi. Ngiyazi namahloni manje ukuthi masesenze nizoyithanda ngiyatshela. Abasekorinte besibili chapter 13 verse 14. Abasekorinte besibili chapter 13 verse 14. Amen. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Maphambi kwenu uThixo Nkosi wasibe mntana uNkulunkulu osindisiwe. Amen. Namthanda uJesu. Hallelujah. Amen. Ngiyamthanda kakhulu. Ngicela ufake iflash on mfundisi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngalolu suku asiphe lona. Amen. Hallelujah. Amen. Kusiphinde sihlangane sizokhuleka. Amen. Sizokhuleka. Mina besirious akulese nje. Serious. All right, basekorinte besibili chapter 13 verse 14. Amen. Ufuna ukukhuluma ngobudlelwane namhlanje. Amen. Ufuna ukukhuluma ngani? Ngobudlelwane nobani noNkulunkulu. Amen. All right. Yazi okay. Good. So uma kuyimo othola ithuba ukukhulekisa. Amen. Ngizobe ngikhuluma ngenhloko yemikhuleko ehlukile. Amen. Because mina siyazi ukuthi nenkumbuzo ukuthi sikhuluma ukuthi ngithe sokhuluma ngani because nami ngikhohle sometimes ukuthi kumele ngikhulume ngani ukuthi ngithi ngizoqhubeka nani so ngikhumbuza. Amen. Njalo makugqibela mina umkhuleko ngabe lesibili size enkonzweni yomkhuleko into ngizokhuluma ngenhlobo ezihlukile ezomkhuleko. Amen. Asiqali again siyabele mofu siyakhumbuza. Amen. Right. Namhlanje ngikhuluma ngomkhuleko wobudlelwane. Amen. Na kuyiqiniso ikhona izimpi zikamoya zikhona izidingo esinazo njengabazalwane. Amen. Sinezidingo ukukhulekela izidingo kumethemba uNkulunkulu. Amen. Ngezidingo onazo, that is good. Amen. Ukuthi ukhulekele idingo zakho uzinike idingo kuNkulunkulu. Yes, kuzofika ukuhlaselwa kamoya zoba khona izimpi zikamoya and kumele ukwazi ukulwa emkhulekweni usebenzisa umkhuleko ezisikhali. But namhlanje ngifuna ukukhuluma ngomkhuleko as indlela yokuba nobudlelwane noNkulunkulu, the prayer of fellowship. Amen. Ubudlelwane ukuhlanganyelana noNkulunkulu. Amen. Whereby ukhuluma noNkulunkulu and into engikhuluma ngayo ayithinti idingo, ayithinti ukunxusela umuntu, ayithinti usathane. It's you and God having ubudlelwane. Amen. Now kubalekile lokho because ubudlelwane noNkulunkulu iyona into ekumele ngabe ithatha majority yesikhathi sethu emkhulekweni. Amen. So emkhulekweni wethu mangabe ukhuleka, let's say ufana nje ngomamdlongo lokhuleka i-hour ngosuku, lelo hour lelo 40 minutes majority, more than 30 minutes should be ubudlelwane noNkulunkulu. Lo muntu 30 minutes sekungaba ukunxusela abanye abantu, sekungaba ukuthi afake idingo zakhe, sekungaba ke ukuthi alezipho zikamoya. Don't spend too much time udila noSatan. Amen. Sometimes sithi silipika moya kanti sispend isikhathi eside, kanti ukuspend isikhathi eside it's actually a sign ukuthi sesiyamgabaza uNkulunkulu. Amen. So don't spend too much time emkhulekweni.
majority isikhathi sethu should be ubudlelwano noNkulunkulu. Amen. Siyafunda ke lana baseKorinto lesibili chapter 13 verse 14. Ngiqale ngesingisi ngifunda ESV, English Standard Version, ngifunda kanje. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Ngifunda ke esizulwini uthi umusa weNkosi Jesu Kristu 1, nothando lukaNkulunkulu 2, nokuhlangana kukaMoya oyiNgcwele 3, makube nani nonke. So ubani obhalayo? Umpostoli Paulo ubhalela bani the direct audience. Le ncwadi ifikele kubani? Ifikele kubadlali baseKorinte. So okay, so sifunda thina incwadi ebhalela abazalwane baseKorinte, and sizobona ukuthi i-apply kanjani thina sihlaziya. Amen. Ngiyezwakala ngithi uzi-apply kuthina. Amen. Siyibandla nathi nababayibandla. Amen. Ibhale ngesikhathi esifanayo. After sekufika uMoya oNgcwele, lento esibiza nge-dispensation, isikhathi sebandla. Amen. Okay, isikhathi somusa. Ngisakhona ngithi. Alright, uthi umusa weNkosi Jesu Kristu, umusa neqiniso lafika kanye noJesu. So, isikhathi sithi makhulunywa ngomusa, umuntu kumele umcabanga uJesu. Makhulunywa ngomusa, cabanga uJesu, because umusa isipho owasithola ngenxa uJesu akwenza esibiza ngevangeli. Amen. And isipho uthi he gives more grace. So, umusa onawo njengamanje ungakhula emseni. iBhayibheli yasiveza ukuthi umusa kaNkulunkulu ungawenza ube yize. Liyasiveza ukuthi ungamelana nomusa kaNkulunkulu. Liyaveza ukuthi singakhula kumusa kaNkulunkulu. Okay? Amen. So umusa uyakhula kuona. Amen. Amen. Iqiniso ngihamba nomusa. Amen. Okay. Umusa weNkosi Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu. So whenever ucabanga uthando, cabanga uNkulunkulu uBaba. This is uNkulunkulu uBaba. So lana ukuthatha kaNkulunkulu buyavela la. The Godhead, ukuthatha kaNkulunkulu, iTrinity. Amen. Amen. Na uNkulunkulu ekuthatha bakhe evela evesini elilodwa. Kuvela uNkulunkulu indodana, kuvela uNkulunkulu uBaba, kuvela noNkulunkulu Moya oNgcwele. In one verse. Amen. Nothando lukaNkulunkulu. uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wazekwa. Nothando lukaNkulunkulu. Isizathu sokuthi Jesu athunyelwe uthando ngishilo kwasengesonto lento. Uthando lukaNkulunkulu. Amen. Alright. lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oyiNgcwele makube nano ukuhlangana kukaMoya oyiNgcwele. May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion, abanye bazothi the fellowship. Niyawazi nomkhuleko ngithi? Amen. Niyawazi nomkhuleko, niyakhuleka nomkhuleko, niyazi ukuthi awukhuleka nomkhuleko? Hawu. Oh, what a blessed, sweet communion. Nathanda ukunuka. Azalane. Leli gama lithi communion lalela lichaza uparticipate. Lichaza i-partnership. So partnership masithi sivula ibhizinisi ngifuna umuntu ozosebenzisana naye. Partnership. Amen. Lichaza ukusebenzisana, participation. Lichaza i-intercourse. Amen. Igama lichaza ucansi. Ngendlela esebenzisa ngayo. Uma ngikhuluma nomuntu intercourse le, depending ukuthi umongo wale gama lithini. But ile gama lifana. So depend on umongo. But lichaza which would not be because ichaza ukuba seduze nomuntu ukumazi ngendlela abantu bangamazi ngayo. Intercourse. Amen. Amen. So lichaza ubudlelwano ukukhuluma nomuntu. Amen. Amen. So njengoba sikhuleka, uma sikhuleka, ukukhuleka kwethu soke sisebenzisana noNkulunkulu, soke sikhuluma noNkulunkulu. Amen. Soke sinobudlelwane noNkulunkulu. Amen. Now again, asikhumbuza basic. Ngizosho basic la, but ezibalekile. Because ngifuna ukuthi sonke siyasazi. Umkhuleko is a dialogue. Amen. Niyazi dialogue. Dia 2, log, monologue 1. Umkhuleko uyona monologue. Amen.
Umkhuleko uyi-dialogue, uyakhuluma noNkulunkulu akhulume. uNkulunkulu angakhuluma usakhuluma, uNkulunkulu angakhuluma usithulile, uNkulunkulu angakhuluma umbuzile, uNkulunkulu angakhuluma ungambuzanga. Ayikho iformula lapho. Mangabe bathi kuhle ukuthi usijwayeze ukuthi sometimes during umkhuleko ufunda ukuthula. Sometimes iqondo yethu angithi okay mhlawumbe asilungise nale. Laba ababuza uNkulunkulu ukhuluma kanjani? uNkulunkulu ungumoya ngithi. Nawo umoya nomphefumulo uhlala kuphi? Emzimbeni. Right? Ungumoya noNkulunkulu ungumoya, right? uNkulunkulu mekhuluma ukhuluma umoya to moya. Spirit to spirit. Bese umoya wakho sekumele uthathe into ayishoyo uNkulunkulu uphansi komphefumulo. Manje inkinga bomphefumulo bebebhizi kakhulu nomsindo benomsindo. Abanye bacabanga inkinga zabo bane-stress kunezinto abacabanga izinto bamele bazenze nosathana uphonsa imicabango yakhe nomphefumulo wakho nawo unephimbo ona. So uthola ukuthi manje namaphimbo nephimbo lamfundisi liphinde likhulume emphefumulweni wakho, nephimbo likuma wakho, kunephimbo labantu umngani wakho, kuningi. So there's many voices ekhuluma emphefumulweni wakho. Sometimes akukho lula ukuthi umuzwe uNkulunkulu, uze iphimbo likaNkulunkulu, uze umoya wakho ukutshela lokho kusho uNkulunkulu. Amen. Amen. Hayi ukuthi uNkulunkulu akakhulumi. uNkulunkulu bathi uNkulunkulu uthulile. Akavamile ukuthula yazi. uNkulunkulu ukhuluma. I think ukhuluma more than ukuthula. But I think isikhathi esiningi suke singamuzwa. So sithi uthulile. Kanti God is talking just ukuthi sineklatha kuningi ukugcwele la emphefumulweni wethu. Emphefumulweni wethu ubusy. TV lana kuningi sometimes ifina intshumayelo ugcwele ukhuluma intshumayelo la. Hayi uNkulunkulu intshumayelo nokuphimba kaNkulunkulu phela, don't forget. Intshumayelo ibalulekile ngangizwa kabi. Amen. But intshumayelo is uthola izwi kaNkulunkulu through isitsha. Verses uthola izwi kaNkulunkulu direct. Awujabuli makuthi mina ngajabula makuthi uNkulunkulu ekhuluma into kimi la. Akhombise mina into la angakase ngayibona indawo engakase ngeze umunye umuntu ayisho. Ngijabula kabi ngazi ukuthi hayi lokho ngidownload straight from umoya ongcwele, lokusuka straight from umoya ongcwele ekhombisa mina angizwanga ingcebi ithi. You understand? Kumnandi uNkulunkulu ekhuluma kanjalo. Kusho ukuthi nobudlelwano obuphilayo noNkulunkulu. Okay? Yeah, kanjani ukuthi yonke into yazema uNkulunkulu uyithole through esisithi iqala uNkulunkulu eneze ukufundisa. Njalo nje into njalo nje into yazi uNkulunkulu wakwazi ngoNkulunkulu. Hayi okunye kumele uNkulunkulu akutshele khona direct. Amen. That's why the necessity abafundisi ithixo, because we can't hear from God. Sometimes asifuni nokufuthi nokusidela ukuze silizwe impilo kaNkulunkulu. Amen. Now even so umphefumulo wakho ubhizi angeke ulizwe iphimbo likaNkulunkulu kalula. Kuyomela ukuthi ufundise ukuthulisa umphefumulo. Amen. That's why sathana ufuna ube worried, ube ne-stress because unganokuthula, because konke lokho kwenza ukuthi iphimbo likaNkulunkulu ungalizwa kahle. Nisakhona basabani. Amen. All right. So sibizile ukuthi sibe nokuhlangana kukamoya oyingcwele. Uthi ukuhlangana kukamoya oyingcwele makube nani nonke. So wonke umzalwane kumele abe nokuhlangana nomoya oyingcwele. Ukuhlangana nomoya oyingcwele akuyona into yabantu abathize. Umoya oyingcwele umephila ngaphakathi kuwe, ufuna uba nokudlelana nawe, ufuna ukwazana nawe. Amen. Ufuna ukukhuluma nawe umoya oyingcwele. Amen. Ufuna ukukhuluma nawe umoya oyingcwele. Ufuna ukukhuluma nawe personal nawe wena mina ngubani wena umoya oyingcwele ufuna ukukhuluma nawe, ufuna ukuba nokudlelana nawe. Yingakakhethe ukuhlala phakathi kuwe. Amen. Now khona ukuthi ke nakhona masikhuluma nomoya oyingcwele kuhle ngiyazi unesikhathi sakho sokukhuleka. I've said this before, ngiyayiphinda lento. Kuhle ukuthi ube nesikhathi sakho sokukhuleka and usihloniphe isikhathi sakho sokukhuleka. Amen. Ibe nesikhathi sakho sokukhuleka ozokwazi ukusigcina usihloniphe. But
but also ukhumbule ukuthi ke the more uthando lukhula the more ubudlelwano lukhula kuba khona isikhathi lana ke manje ke angisakhulumi kuphela ngesikhathi lesi onisibekile nisiphumele ukuthi sizokhuluma ngaso niyakhuluma even nangezinye izikhathi kungahlelwanga ukuthi sizokhuluma but ngenxa yenkumbulo nangothando ukuthole kuzivele kuzenzakalela bona comes naturally and ibubudlelwano beqiniso lokho amen lo besikhathi esithize umakhwapheni nemjolo nani le ufuna ngo5 inqamba ayikho ngo5 ufuna ngo5 ayikho ufuna between 5 and 6 bafuna after 6 angeke ngiphendule ucingo ubudlelwano kufileke lokho ngoba kunesikhathi esithize okuthiwa ungafuna kwazi ukukhuluma isikhathi esisikaliwe ukuthi hayi ngizokhuluma 20 minutes besithi alarm yakho 20 minutes yakhuleka 20 minutes shaya 20 minutes ukuthi awusafuna ukuqhubeka kusavuma kodwa manje ngangena istory shangena istory sishiya uNkulunkulu uyaku story yabo yabona inkingi so noNkulunkulu uyafuna ukukhuluma nawe noNkulunkulu uyafuna ukukhuluma nawe uNkulunkulu uyakhumbula yazi ukuthi uNkulunkulu uyakhumbula uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakhumbula do you know that uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakulangazelela uyazi ukuthi uNkulunkulu unomona ngawe asiyeni asuke la siye lapha ku asiyeni lapha ku 1 John uqala John egcineni John incwadi yasekugcineni 1 John chapter 1 verse 6 uNkulunkulu uyakhumbula uNkulunkulu uyathanda bazalwane okay asilungisene a few things also asilungisene a few things lento ngizozisho ke ungathatha ngomqondo wokusonta uzodideka ngizama ukuthi ngichaze ngendlela wonke umuntu azounderstand ngayo amen help me all right penduleni all right sakhona okay lalelani la right asifundela I want to show you something kodwa ngifuna ukukhombisa yona ebalekile John uqala chapter siqale ku verse 1 John ansikhona asiqale ku verse asiqale verse 3 okay siqale verse 1 skitching lokho okwakukhona kwasekuqaleni eqaleni wayekhona ilizwi umbhalo ofanayo lo bhalela lo muntu obhala ivangeli lika John uyena umuntu obhalela and manje uyakwazi ukuhlanganisa ubona istyle somuntu sokubhala uyabona ukuthi lo ekwakukhona eqaleni wayekhona ilizwi in the beginning was the word and the word was with God and the word was God uyabona ukuthi uJohn oqala chapter 1 verse 1 uyabona ukuthi umuntu ofanayo uyabona istyle uthi umuntu ofanayo lokho kwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa sakubona ngamehlo ethu sakubheka nezandla zethu zakuphatha okwezi lokuphila usho Jesu uthi besinake siphila naye samthinta amen saxaka naye siyamazi simbonile ngamehlo ethu asimbaleli ngomuntu esixoxele ngaye besiphila naye okay uJohn umpostoli lo okay ungamdidisi noJohn umbaptist lo wanquma ikhanda okay verse 2 lokho kuphila kwabonakaliswa lokuphila kwabonakaliswa sakubona siyaqinisa sinishumayeze lokho kuphila okuphakade okay wakukhona kuyise kwabonakaliswa kithina verse 3 lokho esikubonileyo sakuzwa sinishumayeza kona nani ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi
nibe nenhlanganyelo nathi. So kumele sibe nenhlanganyelo nabazalwane. Amen. Kepha thina sinenhlanganyelo noyise nanendodana yakhe uJesu Kristu. Amen. Le nhlanganyelo iyenza ngomoya ongcwele. Amen. Okay. Umoya ongcwele uletha ukukhona kaNkulunkulu phakathi kithi. Amen. So ukukhona kaNkulunkulu buphakathi kithi. Amen. Lo nkulunkulu behlala kumbhoshongo la bengakwazi ukuthi usondele noma ubani, besondele umpristi ophezulu. Lo khona lobo lenkazimulo leyo iphakathi kithi ife ngomoya ongcwele. Ukhona bakaJesu phakathi kithi ife ngomoya ongcwele. Ubudlelane noJesu sinabo through umoya ongcwele. Umoya ongcwele uzoqhubeka nenkonzo yaqala uJesu. Amen. Nikhona ngithi sasenami. So ungadideki la, ungadideki la siqale khona uthi nohlanganyelana nomoya ongcwele. Lana ukuthi uthi lana sinenhlanganyelo noyise nanendodana yakhe uJesu Kristu. Le nhlanganyelo yenzeka ngomoya ongcwele. Because uyise usezulwini wadala after insuku eyisikhombisa waphumula. uJesu usezulwini. uKristu kuwe. uJesu Kristu usezulwini. uKristu ukuwe. Ungasho ukuthi uJesu kuwe. You can say you're not completely set. Khona ke abantu abanga yabo, but you're not really wrong. Amen. Yezwakala. Nikhona ngithi. Okay, verse 4. Sesiyanilobela lokhu ukuze intokozo yenu iphelele. Amen. Ukuhamba ekukhangeni verse 5. Nanti izwi esalizwa kuye sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Lo Jacob yakusho lokhu. Jacob bufunda Jacob chapter 1 yakusho lokhu. Amen. Ithi uNkulunkulu akalingi umuntu. uNkulunkulu akalingi umuntu. Ufunda Jacob chapter 1 verse 12 wehle. Uyayithinda lento leyishoyo uJohn noJacob. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahamba bomnyameni sinamanga asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba kukhanyeni njengaloku yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye ngegazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Angazi manje niqondile into esifundela. Angazi noma ngazi ngiyechile. Okay. Uthi Jesu umfunda uJohn chapter 8 verse 12 ivangeli ayingayikhona. John chapter 8 verse 12. Olandela mina akasoza hamba emnyameni. Olandela mina ofuna ahambe emnyameni. Ufuna ulandela mina makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele. Otholandela mina akasoza hamba emnyameni. Right. Yebo umnyama akhuluma ngabo ke akasho lobu la ngaphandle. Amen. Siyavumelana lapho okay. Akasho lo. Ushibo umnyama mntamoya. Okay? Right. Okay. Asifunde slowly. Khona imbuzo engizoyibuza. Slowly. Okay. Siqala ku verse 7. Start verse 6. Verse 6. Uma sithi sinenhlanganyelo kanye naye. Sonke sinenhlanganyelo kanye naye. Sonke sinayo. Khona naye la inhlanganyelo kanye naye. Sonke sinayo ngithi. Amen. Right. Sinenhlanganyelo kanye naye. Sibe sihamba ebumnyameni. So, ukuhamba emnyameni. Okay. Asivele ne definition obumnyama. Asithi ukuhamba ebumnyameni uhambe esonweni. Okay? Ukuhamba ebumnyameni uhamba kuphi? Okay, right. Right. Step 1. Step lesa ngithi. Okay. Ngisasendaweni eyodwa kasuki. Okay. Step 2. Sengiyahamba. Angisekho phela bengila. Step. Right? Ngisasendaweni eyodwa. Sengisukile. Sengikwenye indawo. Okay? Amen. Isikhoba inyathelo why nesekwenye indawo ngoba inyawo zami zombili zisendaweni eyodwa. Okay, ngithola ngithi. Alright, okay. Ake sithi
ngintshontsile umtshontsho umtshontshe lesinyathelo sichaza ukuthi umtshontshe right okay kube iphutha umtshontshe kube iphutha ngithi right uma lesi sisuka siza la sengitshontshe sengaphinda futhi sengantshontshe lana ngithatha isinyathelo ngantshontsha ngithatha isiqhumo ngantshontsha nothi ngiphendukeke so ngabese ke ngaphinde ngantshontsha futhi so ukutshontsha sokuhambo kwami sokuhamba kwami ngithathe iphutha step esigejile bengigejile kanye hawu kwenze kanye hawu xolele yabe kuyiphutha ngeke one right nothi aphenduke kumuntu ke waphinda ke futhi 2 nothi aphenduke waphinda futhi 3 nothi aphenduke waphinda futhi 4 so iphutha step isinyathelo besi wrong sesijike saba yini okay ngona uma sethi sihlanganela kanye naye sibe sihamba ebumnyameni sinamanga okay niyavumelana naye sase right sakhona asenze iqiniso siyavumelana naye sasekhona all right verse 7 kepha uma sihamba ekukhanyeni so hamba ekukhanyeni le step lesi sichaza into enhle khanya step le step sokukhanya step no step sokukhanya sase right khanya si right amen okay kepha uma sihamba ekukhanyeni njengaloku yena uqobo esekukhanyeni so usekukhanyeni sihambe ekukhanyeni olandela mina akasoze hamba ebumnyameni uma ungalandeli yena uhambe ebumnyameni si right konje igazi lidinga ukuhlanza uma uhamba kuphi ebumnyameni igazi lidinga ukuhlanza uma uhamba kuphi ebumnyameni uma uhamba ekukhanyeni lidinga ukuthi ihlanze alidingi okay all right uyaka kanibamba kepha uma sihamba ekukhanyeni njengaloku yena eqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye nenhlanganyelo omunye nomunye kanye naye kanye nabazalwane right ke negazi lika Jesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke uhambe ekhanyeni nje manje lihlambulula leziphi izona antu uhambe ekhanyeni buhambe ekhanyeni lihlambulula leziphi izona okay ungakaphenduli verse 8 okay siqhubeke siyabuya ngiyanisiza siyabuya verse 8 uma sithi asinasono hawu wena uhamba ekhanyeni phela wena uhambe ekhanyeni nje uthi uhambe ekhanyeni uma sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi verse 9 nali verse lodumo uma sivuma izono zethu uthembekile 1 ulungile 2 ukuba sithethelele izono asihlambululo kuko konke ukungalungi verse 10 uma sithi asonanga simenza umqambimanga nezwi lakhe alikho kithi we have a problem sinenkinga mabe selibonile inkinga sasibele emuva umbuzo wami ke le gazi leli ke kuverse 7 egcineni negazi lika Jesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke iziphi lezono lesi ehlambulula igazi ngoba uhambe ekhanyeni number 1 uhambe ekhanyeni number 2 asikho isono sasivumile ngoba ukuvuma kwezono uqhamuka ku verse 9 akukho ku verse 7 iziphi lezono lesi angithi mamfundisi yakhuluma ugadi usekuziduze necamera wempela uzozwakala ke into ishow izozwakala ngekamnandi lapho ama stains ani amafutha senama stains manje okay ama stains okay asihamba naliqhubeka ama stains ani you on point awukho wrong akucaba ukuthi ube ngiyabuza bayithemba ubuza aba kusho wrong okay basalana asilungisele right she's okay she right lalela
And listen carefully. Umqondo le verse leli umuntu azothatha umqondo wokusonda uzoshayeka. Okay. Ngithi into kancane ngesonto uzoyithinta futhi namanje bathi uzoyichaza futhi ngase ngayichaza. Lalela uthi uma mfundisa ama stains, she's 100% correct. Lalela uNkulunkulu okay umoya ngcwele akahlali phakathi kuwe ngoba uperfect. Ayekho umuntu perfect 100%. Kukhona into ebizwa nge-sinless perfection. Kuthiwa ufika esigabeni la awusana sono khona, awoni yonke into oyenzayo, yonke into oyishoyo, yonke into oyicabangayo 100%. Usahamba la emhlabeni. Soze. Yes. You will never be perfect ngalendlela leyo. You will never be perfect. Ube perfect ukuthi ube sinless, ube ngaphandle kwesono, okay? Ukhumbule isono sisidefine indlela zokuzisho zu-3. Ukwenza okungakwenzi okulungile wazi ukuthi kumele ukwenze kuyisono. Amen. Lokhu ungakwenzi okulungile. So lokho already sisenkingeni. Bese khona lokho kubo okwenzayo ke. Amen. Bese iBhayibheli lithi incwadi lesifunda futhi ukuthi konke ongenamthetho lawlessness achaza umthetho kaMose. Sochaza ngelila ukuthi chaza ukuthini lapha. But nayi ngifuna ukufuna understand. uNkulunkulu akanabo ubudlelwane nawe ngoba perfect. In fact uNkulunkulu akanabo ngabe ufuna abantu ba perfect akanabo la emhlabeni. There are no perfect people. So uNkulunkulu akanabo ubudlelwane nawe ngoba usube right. Unaloko umoya ongcwele, umsebenzi womoya ongcwele usaba nobudlelwane naye ukuthi akhe phakathi kuwe, usaba nobudlelwane naye. Angisho ubudlelwane ne-TV, unobudlelwane naye, belumnikeza isikhathi. Enye into umsebenzi wakhe kumele wenze ukuthi akhe isimilo sikaJesu, i-character kaJesu phakathi kuwe. Lento sibiza ngesithelo sikamoya, the fruit of the spirit is ithelo ethelwa umzalwane ngenxa yokuthi ujulile kumoya ongcwele. Impande zakhe iBhayibheli ifanekisa njengesihlahla. Impande zakho zijulile kumoya ongcwele. As ujula moya ongcwele, the more uspend isikhathi naye emkhulekeni nasezwini, the more lento ayiyo itheleleka kuwe. Ngasho ngelinye ilanga ukuthi umoya ospend isikhathi nawo uzogcina uthathe izici zawo. Uyathanda uthanda buze izangoma ngangikona. Umoya ospend isikhathi nawo uzogcina uthathe izici zawo lo moya. Yezwa kanti uyathanda uthanda. Angeke influence umoya ongcwele. Awusoze unamgcolisa umoya ongcwele. But umoya ongcwele ngakuhlanza wena. Awona awusoze umuntu singagcolisana singabantu. But when it comes to umoya ongcwele, awusoze wamcorrupt umoya ongcwele. But umoya ongcwele angangcwelisa. Akwakhe akuhlanze. You understand? Amen. So kukhona kasibele evesini ke. Kukhona izono bazalwane basivuma la mama kwenzeka usihlambulula. Amen. Makwenzeka usihlambulula. There are certain okay. Smart. Okay. Kukhona ukuthi asihlambulula wena, uyavuma lokho kwazi ukuthi umuntu ukuvuma. But truth be told, uvuma ngokuqonda kwakho. Angaphandle umoya ongcwele akusize, akuvezele konke okubi. Uwenza uzovuma lokho kwaziyo. Futhi lokho kwaziyo ukuthi ukwenza lokho wrong. Sometimes kukhona ongazi ukuthi khona lokho okwenza ongakwazi. Le gazi lelihlanza lapho usabe ekhangeni. Uhambe ngingachaza ngendlela ngingachaza ngayo before. Angifebi. Amen. Angifebi. Ngavula ifoni namakhoma kwaphela akho umuntu khona ilona kuphela emazi. Angifebi. But umyalo uthi madoda thandana amakhosikazi enu njengoba uKristu ethanda ibandla. Angasa kafiki lapho. Ngisakhula kuko. Futhi ngiyofa mhlawumbe ngakafikeleli kuko ukumthanda ngalendlela uJesu ebehlose ngayo. But ngiyazama ngisakhule kuKristu ngiyakhule kwenzeni lokho. You understand? So ekushodeni kwami igazi liyangihlanza. Kukhona izona ezihlanza igazi ungakayivumi. Uhambe ekhanyeni, ukhule ekhanyeni. Bazalwane, waqaba ukuthi uNkulunkulu ukuveza lokho la ugeje khona if ugejile and ugejile yabo. Waqaba ukuthi uNkulunkulu ukuveza lokho kububi bakho ngesikhathi esisodwa. I've said this before. Abantu labantu bashule evangeli lokugcwele obungekho practical abashule into leyo.
wacala ukuthi uNkulunkulu kuvezela konke okubi empilweni yakho. uNkulunkulu kuvezela ngegama usakhula. Khona izinto uNkulunkulu makuvezela zona ibubi bakho. Umpaka akuvezela abanye bangafa. Abanye bangaphindi bangambalekela uNkulunkulu. Bangambalekela uNkulunkulu bangaphindi kufike bahlangane naye bakhulume naye. Esibavezele yonke into abayiyo. So uNkulunkulu ukuvezela ngokukhula kwakho ngama stages. Amen. Ngokwazi ukuthi ukubekezelele kwakho lokakuveza lokakumela kuvezele kona. Akakuvezeli. Khona izinto uNkulunkulu uyokuyekwa ngoba ngenxa yobungane bakho, ngenxa yokuthi wena uzoqhubeka. Wena uzophika. Khona mawufundisa into hayi nenkani man. Nenkani. Hey nenkani. Yosiza uNkulunkulu ukuthi 3 months later uNkulunkulu emsizile sengithi ukukhulakhula angivezele ukuthi nginayo inkani bese ke next time athi nenkani ngizothula amangale naye ngimphikisi ngoba ngasese khona udiagnosile ongivezele ukuthi nenkani. Ngabuza ukuthi enkanini bakwenze njani.